Sanibonani. Lalela ulalelisise. Ngenxa yabantu ke abenza kabi emhlabeni. Lalela ukuthi ubona ngani ukuthi abantu emhlabeni abenzi kahle. Lalela. Ngisekuyincwadi yabaRoma 1 ivesi manje u26. Ku25 ithi baguqule iqiniso likaNkuluNkulu balenza amanga. Bahlonipha bakhonza okudaliweyo kunomdali. Ngihlale ngisho ngithi into edaliwe ayinalo ilungelo lokukhonzwa. Angikhathali ukuthi ubani lo omkhonzayo, as long eyisidalo edaliwe akanalo ilungelo lokukhonzwa. Bakhonza okudaliweyo kunomdali ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Lalela ku26. Ngenxa yaloko uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane basha ngokukhanukelana. Abesilisa benza okuyichilo kwabesilisa bezitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Njengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. 29. Bagcwele konke ukungalungi nokonakala nesangabe nobubi, begcwele umhawu nokubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleba. Beyizinyevuzi nabazonda uNkulunkulu nezidlova nabazindlayo nabazigabisayo nabaqambi bokubi nabangalaleli abazali nabangenangqondo nabangathembekile nabanganaluthando nabangenasihawu. Abathi besazi isimiso sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenza okunjalo bafanele ukufa. Abenzi lokho kuphela kodwa babuye bavumelana nabakwenzayo. Nizwileke bafowethu. Njengoba nihlaya nithi mina ngiyadelela mangithi abantu abangafuni ukukhonza uNkulunkulu abanangqondo. Niyeza ukuthi iyaphindwa futhi nala. Wena ongakhonza uNkulunkulu unenkinga, awunangqondo ngempela, akusho mina. Akusho mina. Akusho mina, naku ngiyalifunda phambi kwakho. Ithi wena ongafuni ukukhonza uNkulunkulu awunangqondo ngoba ohlakaniphile. Ukuhlakanipha kokuqala ukumesaba uNkulunkulu. Wena okhonza okudaliweyo awuhlakaniphile awunangqondo ngoba umesaba uNkulunkulu. Nkosi yomsinibusise, invula ingqondo, invula amehlo. Angiyikhulumeli mina, ngifunda umbhalo nanku phambi kwenu. Ngiyabonga kakhulu.